mawuhanjwe bantu bakaThixo isikhathi sisiphelele bomama baba bodade baba asinaso isikhathi ngoku time is ticking ixesha limfuphi ngoku funa sivuke usemnyango shana mahasaya semnyango masiphaphame indoda yaseKhalvari semnyango funa abantu bavukile bantu bayaboneleka ngaphandle semnyango isikhathi asinaso mama asinaso isikhathi mama cela ukuthi siye ku Revelation sibe sesathandaza Gefumene chapter 1 uYesu yenzwini Sofana Recorda é o rabo ne hafa skayenzi kwihambo esihambayo ikati isikakijima ngamandla ngoba isikhathi ufoka khathula sinaso haleluya ke utata pasana basalonke isindiso yesono samxolelwe ngiyamthanda kakhulu uYesu ngimthanda ngento yodwa base uthanda la wafela bonke kuthi laba baphila bakasiphilele asange athi bakholwayo kuthi lithi umbani wafela bonke kuthi laba baphila emhlabeni bonke bakasiphilele ngamanye amakhama sisana leqanduva la kuthi sazi abantu ukuthi bonke abantu bafuneka bangenile esangweni haleluya ngamanye amakhama ufuneka abantu bangenile ngoba afana ukuthi abantu basiphilele ngoba ithi wafela bonke abaphila bakasiphilele abaphila ayakhethanga ayinamkhetha ithi bonke abaphilayo ukuthi ngamanye amakhama sina leqanduva la utshela abantu ukuthi abafana ukuthi basiphilele ukhona umuntu endaweni ukuthi basiphilele wafela bona ukuthi bakasiphilele kodwa baphilele yena ngamanye amakhama unyanzelile isemazi ukuthi siphilele yena Tindana lemfundela pha usukela pha uverse 5 ngicela ukuthi ufundela kakuhle ngizohamba ngiyema ahlala phansi ngicela umuntu ongafundela isizulu is verse 5 Isaiah chapter 1 verse 5 Ncwadi Sambulo 1 verse 5 Nawo Jesu Kristu lingcwele liphakeme kakhulu baba linguwe izwi lakho
izizwe eziningi zisebumnyameni kanti wena uma uthuma lona izwi lakho uthuma ukukhanya ngoba la kukhona khona izwi lakho kukhona ukukhanya lapho ukukhuluma khona izwi lakho kuvela ukukhanya suke kubaleka ubumnyama suke kudede ubumnyama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nasemini nje inkosi seluwile baba izwi lakho Hallelujah. Hallelujah. Tu Jesu kuye elengina orufakazi. Hallelujah. Jesu ufakazi uthembekile. Hallelujah. Jesu ufakazi uthembekile. Ngamanye magama ufakazi uthembekile akafakazele akasicinele yena. Ufakazela uyise uYesu. Hallelujah. uYesu ufakazi. Kodwa uYesu njengoba esehlabathini akasifakazela. Ufakazela uyise. Ngamanye magama i-messenger kaThixo. Khona tata ngela le verse siqale phansi siqhubeke nayo. Thank you Jesus Christ. Verse 5. NakuJesu Kristu ufakazi othembekayo izibulo labafileyo nombusi wamakhosi omhlaba kuye osithandayo nowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe sakhululwa ezonweni kuye osithandayo sakhululwa ezonweni ngegazi lakhe sahlangulwa ebubini ngegazi lakhe sahlangulwa ebubini ezweni siphila ezweni sahlangulwa ehlabathini ngegazi lakhe uYesu wasihlangula ehlabathini ngegazi azange silibona sayivanga salikho kodwa lithi iBhayibheli wasihlangula ebubini ngegazi lakhe ngegazi lakhe sasisabizwa ukuthi sonyana kaThixo ngegazi likaYesu. Ngamanye amagama ithi lento isikhona izinto sahlulaka sasizanywa lezinto zonke kodwa sahlulaka uThixo wadala into yakhe yawugcina wadala into yakhe yawugcina sande usale into ezulwini yawukane yawugcina azange usale kwanto ayenzela thina senzela umhlatshelo ngegazi likaYesu sahlatshelo senzela umhlatshelo ngegazi likaYesu thina wathana sibubini itokuthi lento asikwazi wenza sisifanise lehlabathi sasumla ehlabathini siphila ehlabathini ihlabathi asikwazi siphila kuyo kodwa ihlabathi asenzi izinto zehlabathi kodwa siphila kuzo asiphili njengehlabathi kodwa siphila kuzo siyahluka kwihlabathi ngoba ihlabathi zinalinto zalo kodwa ngoba sathengwa ngenani eliphakemeyo uThixo wadala kwanto ayithandayo yawugcina the last and first uThixo
singayihlisi umgangatho kaThixo, singayihlisi umgangatho kaSimakade, ngoba sathengwa. Asikwazi ukwehlisa umgangatho kaThixo ngezinto zehlabathi, ngoba sathengwa. Asikwazi ukwehlisa umgangatho kaThixo, asikwazi ukwehlisa ngendlela eSimakade aphakeme ngayo, ngendlela zehlabathi. Asikwazi, sathengwa. Isibiza ukuthi sine-reality, sinabantu badingeleleyo, ngoba sathengwa. Qhubeka tata. Nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kaNkulunkulu uyise. Kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Qhubeka tata. Bhekani uyeza namafu. Bhekani uyeza ngamafu. Khona uzayo. Namhlanje sina le nto yokuthi khona uzayo. Uyeza. Yes. Yana ngithi isikhathi siphelele. Umbani uthi yes. Ngicela uphinde tata. Verse 7. Bhekani uyeza namafu. Uyeza namafu. Uyeza. Uyesu uyeza. Uyesu uyeza. Uyesu uyabuya. Yo. Jesus is coming back again. Uyesu uyabuya. Uyesu uyabuya. Uyesu uyabuya. Usaba. Uyesu uyabuya. Yes, uyabuya. Uyesu uyabuya. Shana mahasaya. Ula bahasa. Uyesu uyabuya. Msinya. Yes, enough. Jesus is coming back again. Uyesu uyabuya. Uyesu uyabuya yena. Yes. Time is ticking. Yes, uyabuya. Sina ngiqamba ukutshela abantu ukuthi uyesu uyabuya. Umsebenzi uyesu ukuthi sitshela abantu ukuthi yesu uyabuya. Sina ngiqamba ukutshela abantu namhlanje yesu uyabuya. Noma sifika emakhaya Jesus is coming back again. Yes. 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 Khona uzayo. Uyabuya. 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 Ngathi ngayicinzelela lento abantu bangithi. Uyesu uyabuya. Ive wonke washibana. Uyesu uyabuya. Sisemzimkhulu kodwa ufuneka bandla lonke life lento. Abantu balapha bayazi lento. Uyesu uyabuya. Uyesu uyabuya. Uyabuya. He's coming back again. Jesus is coming back again. Khuleka tata. Bhekani uyeza namafu. Shana mahasai. My God. Namehlo onke ayakumbona. Nabo abamgwazayo. Nezizwe zonke zomhlaba ziyabulila ngaye. Yebo, amen. Now propose one amehlo azawumbona. Uthumani wonke amehlo ayawubona. Wonke amehlo ayawubona uYesu. Nalabo abamgwazayo basazobona. Zonke lwimi zovuma. Shanama. Zonke lwimi zovuma. Yo. Zovuma. Zonke lwimi zovuma.
Yes. Yes. Yaphila yena. Yaphila uYesu. Jesus is alive. And he's coming back again. Jesus is alive. And Jesus is coming back again. Sinalumalezo. Khona umalezo. Singabana yonke imelezo. Phela ukhona umalezo ufana ukuthi abantu sibavuze. Jesus is coming back again. uJesu uyabuya. uJesu uyabuya. Yes. Uyeza mama. Wonke amehlo azobona. Wonke amehlo azobona. Nalabo abagwazayo basazobona. Nalabo abaphikayo basazobona. Wonke amehlo azobona. Kamanye magama awukho ndawo lapho. Funa ngabantu sibanikeze omalezo. Awukho shortcut phakathi Yesu. Kuba lithi iBhayibheli wonke amehlo asawudlula phambi kwakhe. Ayi, ushana esizangama. Asasudlula phambi kwakhe. Wonke amehlo asasudlula phambi. Akho umuntu ozothi gijikela ngasemva. Wonke amehlo awubona. Wonke amehlo awubona. Nababo abafuni basasubona. Nababanekayo basasubona. Wonke amehlo asasubona. Athi lento ngayimemezela ndoda. Uthi sina le message ephuthuma esizweni. Uthi uJesu uyeza. Kamafu. Wonke amehlo asasubona. Lithi iBhayibheli nalabo abamgwazayo basazobona. Zonke limi zovuma. Athi umbani na wonke amadolo ayagoba. Kamanye amagama noSathane usazokuthama. Alindiva. uSathane usazokhahlela. Namadolo kaSathane. Athi inkosi yenkosi. Ufanele. Wonke amadolo akhahlela. Zonke limi zovuma phambi kwakhe. Awukho nomnye ongeke udlule pha. Zonke limi zovuma. Sithi umsindisi. Wonke amehlo avuma. Sifikile ngamafa. Yes. Sinalumalezo emhlabeni. Emhlabeni sinalumalezo ophuthuma. Phakathi sinalumalezo ophuthuma. Sinalumalezo ophuthuma ehlabathini. Khona ozayo kamafu. Wonke amehlo asebona. Nalabo abamgwazayo basazobona. Nalabo abaphikayo basazobona. Yes. Isimemo sethu kubantu kwehambe esihamba ngo ikathi abantu sikabatshela ukuthi bafuke ebuthungwe khonoza wonke amehlo asubona. Wonke amehlo asubona. Nalabo abamgwazayo basubona. Wonke amehlo asubona. Asubona. Yes. Ngikuqhubeka le verse. Bhekani uyeza namafu. Namehlo onke ayakumbona. Nabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Izizwe zonke zomhlaba. Yebo, amen. Solila ngaye. Izizwe zonke zomhlaba. Njengoba umhlaba ukanakanga nje sasolila ngaye. Sisasolila. Sina
the grave. Ufuna ukuthi sibanikeze umlayezo. Basaphila. Sibanikeze umlayezo basekhona emhlabeni. Yo. Sinalumlayezo bantu kaThixo. Sikule conference sinalumlayezo wonke umuntu unalumlayezo. Ufika namhlanje uphuthumayo. Sinalumlayezo uphuthumayo. Ngicela ukuthi leli verse ulifunde sive kakuhle sonke. Cela uyiphinde kakuhle. Verse 7. Bhekani uyeza namafu. Namehlo onke ayakumbona. Namehlo onke ayakumbona. Nabo abamgwazayo. Nabo bamgwazayo. Nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Isizwe zonke somhlaba solila ngaye. Solila ngaye. Isizwe zonke somhlaba solila kuYesu. Sizwe zonke umhlaba wonke wolila kuYesu. Ngamanye amagama ufuneka sinalumane zokuphuthumayo. Abantu basaphila kwehlabathi. Kuthi isizwe sonke sokhala phambi kwakhe. Sorry. Manje we got the message to preach. Sinalumalezo ophuthumayo. Sinalumalezo ophuthumayo. Sinalumalezo ophuthumayo tata wami. Sinalumalezo ophuthumayo. Sinalumalezo ophuthumayo. Sinalumalezo ophuthumayo. Khona message ophuthumayo. Wajamehlo. Sonke isizwe sokhala kuyo. Sinalumelezo ophuthumayo. Khona umalezo ophuthumayo namhlanje akufuna uyimosha le besikayo namhlanje. Kuthi namhlanje njengoba sikule kulomhlangano sikwazi ukuthi noma sephumala we got a message, emergency one. Emergency message. Emergency message. Imessage ephuthumayo. Nawo abantu bayafa. Kodwa we got a message ukuthi sonke isizwe so baphambi kwakhe. Sovuma phambi kwakhe. Sinale message. Imessage enginayo kodwa sinale message namhlanje. Ithi wonke amehlo ayobona. Sonke lwimi sovuma. Bonke abantu bawukhahlela kuye. We got the message namhlanje into ithi sinale malezo ophuthumayo. Abantu basaphila sinale malezo ophuthumayo. Asinasikhathi esini isixesha iwona ufuna ukubuka. uYesu uthalela ukubuka. Kodwa umsebenzi awukagcishwa umsebenzi. Sinale message ophuthumayo egameni likaYesu Kristu.